Sanibona futhi bomnax. Okay, sikhathekile ekuqaleni kodwa ke ngizochaza kakhulu manje ngiqeda uku-upload ifile kuma-files nge-Vangasali guidelines. So izoqala ngale document yesingisi nje izochaza registration of early childhood development services ukuthi ubhalisa kanjani ama-creche. Ama-guidelines lawa angizowachaza ke, angizochaza yonke i-document namhlanje, ngizochaza kuphela le ama-guidelines. So ma ukuthi une-creche noma ke ne-creche noma isihlobo sakho noma nawe une-creche noma ufuna ukuyivula i-creche, uyilungiselela ngaqala ama-creche isenoyizalukazi singasena energy. Okay, bayalala ma-training. Okay, ama-guidelines lawo achaza ukuthi yini creche yonke le kade ngichaza i-Children's Act number 1 lapha masuvela ukuvula kuma-files uzobona ukuthi hi Milenhle, how are you, unjani. Hey, I piloted Glencoe le project, so you can see roll out to South Africa. Hi Milenhle, nice to have you. So izochaza ukuthi yini i-Children's Act kuma-files wakho, uzoyibheka ichazela ukuthi angizokufundela yonke, kufanele ukuthi nawe creche. Ama-creche abalulekile bafethu, nazi abale kanjani, nazi ukuthi indaba e-Free State hamba phambili ngey'ngane ey'phasayo ka-matric, ngoba indaba la ECD wabo is sharp perfect. So ke ama-creche lawa asemkhukhwini iy'ngane zesifuna yidevelop, ingane ayihlala e-creche nje ukuthi ngoba nakho wena emsebenzini uswele ukuthi uzokwenza. Ingane ibalulekile usuyifundela, uyicapacitate, uyifundela ama-story, ingane ibe bayifundisa yonke into, i-discipline. So yonke into lana ichaziwe la ukuthi what is registration. So if umisele ngokwazi malungana ne-creche kuma-files ngi-uploadile this document, it's a PDF file. You can also access this PDF document online on a Vangasali WhatsApp support line. It's 063-341-4515. Inamba yase-creche Vangasali, where you can access all this information in Kulumangai. You can share this number with everyone. Hi Rabo, how are you? And then ungena uyisave as Vangasali on WhatsApp, usende igama elithi Vangasali njengoba ngilibiza nje njengolibhaliwe lapha. Uzobe sewuthola i-link, lo link uya-opta in kuze phela bengayothatha down uline. U-opte in ukwazi ukuthi uzothola i-content yokuthi yini creche. Uzobona ama-responda ama-messages alapha automated. Igama elibhalwe ngama-capital letters eli-in-bold ilona ophendula ngalo ukuze uzokwazi ukuthola i-content back. For example, once you send iVangasali, uzotshela ukuthi welcome, and then you get this link to opt in. Then uyanikezwa ama-options okuselect language, whether English or Zulu. Then now you will choose your relevant language. So kwamanje kusaneZulu ne-English. Then uzobe usuthola i-content ngalolu limi olukhethile. Yebo? Uzothola le document. When you respond with the word download, there's a word that says download, then you are able to get and download this pack, but it's also there kuma-files wakho. Okay, sasa ngizobachaza ukuthi kusho ukuthini, but I'll go briefly kulama guidelines. Uzochaza nge-Children's Act in registering your ECD service, ngiyochaza ukuthi yini i-center njengoba bengichazile ama-non-censor based, how much time do they spend, e-creche into enjalo, nebo u-non-censor based no-censor based, yonke leyo shamkhanda. How do I apply for your registration? Uzobizwa kwi-Jamboree, unikeze lama-application documents aprintiwe vele, so you don't have to print them, they are printed for you. Akhona kuma-office ka-DSD wonke. And then ibuze what supporting documents do I need to submit, wonke achaziwe. Ngizowachaza kusukela kusasa, ngizobe ngichazela abantu abafuna ukwazi leyo information ukuthi i-form ne-form uchazwa kanjani. Manje ngisachaza i-overview ne-guideline, yebo. Kodwa iningi kama-forms ofanele wagcwalise lamaningi, kodwa yonke into la inikeziwe ama-examples. So ayikho into ozothi kuthiwa kufunakala mhlawumbe i-discipline policy awazi ukuthi yenziwa kanjani. Yonke into ikhona la unikeziwe kule document. Yonke into ikhona lana, nokuthi why sizenza izinto, ama-emergency plan enziwa kanjani, usidweba kanjani i-structure sakho, ukhombisa, but I will explain
yonke leyo nto kusasa, nokuthi uprepare kanjani, sugcwalisile ngama-documents wakho, uprepare kanjani ke isanta yakho ukuze phela uzophasa. Ngithi njengoba u-inspector fanele uphase ekugcineni, so uzoyatshelwa la kule document ukuthi how to prepare for i-inspection, indawo yakho ingane kufanele ihlala kanjani, udoti fanele uqoqe kanjani, nokuthi uregister kanjani ke ezi-NPO uma ukuthi awukho registered ezi-NPO. Kodwa kuye yona i-requirement ukuregister ezi-NPO, uyakudinga nje ukuregister ezi-NPO uma ukuthi uzodinga ukuthola i-funding in future. So yeah, ihamba kanjalo-ke nje, yive imfoshane lento lama-documents, ama-guidelines, but the main part is with ama-appendices. Lama-appendices, they are in English, ama-forms agazethiwe lawa, so ayakwazi ukutranslate-eka kalula kanjalo. Le guideline le ngiqeda ukuyifunda manje, akhona ama-guidelines achaziwe ngama-languages ahlukene. Le yesingisi, khona yesiXhosa, khona yesiZulu, kukhona yesitsonga, kukhona yesitswana, kukhona yesiswati, kukhona ye-Afrikaans. Kodwa hayi wonke ama-languages, isuthu asikho, but ngoba amanguni languages akhatha across, so akhona ama-translations alawo. Ma uyifuna nozothi kumele kuVangasali WhatsApp support line ukwazi ukuyithola e-translate i-guideline le bizwa ngencwadi yase-creche, ukuze abantu basema-creche bezohlala nayo bayifunde, bayi-understand ukuthi kwayona i-Children's Act yini, what are the supporting documents that I need to have ukuze ngikwazi ukuthi ngi-applyele u-partial care program. So I will finish here for today. Sasa sizongena kwi-form lokuqala zothi sikhatha mhlawumbe noma ama-form awu-4 or 5 ngoba nawo mada, amanye ama-forms amanye mafishane, so ngeke ngikwazi. Le session masiyenza kuyi-jamboree kubiziwe ama-creche lawo 10 to 15 or 20. Le yonke i-session ithatha mhlawumbe up to 6 hours kuya online for that long. Yikho ngithi ngeqephu nokuthi ama-video zoba mafishane yabo ukuze save ne-data. Ubuke nje, funde namhlanje, ushare, utshele nabantu bakini abane-creche ngoba baningi abantu abanama-creche, and ogogo abahamba ama-creche, into abangenawo ama-creche bomnax. Anifuna ugadingana la inhliziyo, fanele ube nama-creche. Okay, very important ukuba ne-creche. Ngiyadlala. Develop ingane uma une-creche. Besides, thank you for watching. Bye.